Jesu Kristu iNkosi. Ngiyababingelela abazalwane egameni leNkosi Jesu Kristu. Amen. Ngibingelela baba Apostoli, mama Apostoli, baba Mfundisi uMthembu, umama Mfundisi uMthembu, obaba, omama abasha, Sunday school, ushaye ugogo. Ngiyabingelela wethu egameni leNkosi Jesu. Amen. Ngizocela siphakamise inkonzo yethu. Yeah. Inhlanhla yokwazana nomhlobo wakhe. Inhlanhla yokwazana inhlanhla. Bathulile enhliziyweni umhlobo wami. Ake babonakale abanomhlobo kuJesu. Hey Papa Manike, Papa, Azamane, Fugani, Fugani, Sebusi, Papa Manike, Papa, Azamane, Fugani, Fugani, Sebusi, Papa Manike, Siyabonga ukuthi sekuseni ela senzele umusa, sesiye enkonzweni nje yePhasika ezayo. Siyabonga nje Nkosi uJesu hlangabezana nosizi ngenxa yami. Bathi siyabonga umusa ongaka senzele wona. Ukuthi sibheke. Haleluya. Ngale kokuthi isikhathi nje khona siqala ukuba naye la ehlezi khona. Kumhlaba wakuJesu. Abaningi bayamshiya, abaningi bayamshiya. Lo kubuya baba namhlanje ukuthi impela ngisoze ngahlukana. Uyongithanda kangaka, uyalwazi uthando lukaJesu empilweni yakho, izinto adlulise kuzona. Kufanele ngabe impela siphakamise izandla sonke sithi asisoze sahlukana. Haleluya, siyambonga uNkulunkulu.